Sanibonani bafethu, igama lami uDoro. Namhlanje sireact to Indlovu Youth Choir. Njobe sengishilo bafethu, namhlanje sireact to Indlovu Youth Choir. Ilaphane eMelika kwama America's Got Talent. Kwama semifinals manje ya. Semifinals part 1, bekuphuma part 1. Azihamba kanjani? Angijwayele kuyibuka la Shandis leyani. Asicheckeni bafethu, anginasikhathi kule ngikhuluma kakhulu. Haribonsa le mirato. Kusithini lokho? Isisuthu lesona. Wow, that's not intemple lepahla leyo ukuthi bafike ba introduce la ama languages ethu bese ngiyithanda le mpahla le gqwazi serious ukuthi inseni. Haribonsa le mirato. Haribonsa le mirato. Haribonsa le mirato. So proud of Elo Jules. Place me play mambazo. Yeah, influencer bani. Ngishike ama step akhona, yazi ngathi ama step akhona ngathi umbhaqanga face. Damn. Wow. Awesimnandi Shanil. Ngisambelela. Whoa, wait. Shanil, let's wow. Yes. Usegi, sebenzinjalo. Amshani wangene eMelika amshani. Damn. Kabesu yazi le Shandis intembo le choir wethu yazi. Sifisina leyo nto bani, yeziji ngazi. Sishanga phakathi mfethu. Shaya ngaphakathi. So yeah, first Indlovu Youth Choir leyo performance yayo iposte namhlanje le video angazi ukuthi yenzakaleni, angikwazi lani nama America's Got Talent benza icover yengoma ya Winnie fethu bayifake leyo flavor le yase South Africa fethu bayifaka leso Zulu leso base beyifaka leso Xhosa bafaka leso Suthu lesiyani isiXhosa sikho bayifaka leso Zulu leso yaba naleyo nto leyo bathi nje siyabonga fethu ngokuthi nisirepresent fethu eMelika fethu siyabonga kakhulu bafethu ukuthi ninenze lento eniyenzayo bafethu masingaqhubeka kanjalo bafethu iLimpopo ngiyazi bese proud ngani South Africa yonke fethu proud ngani amalokishi wonke fethu amalokishi bese ayaphakamisa fethu amalokishi fethu lokishi qala